kusile sompaka kwase ngimelele kusile sompaka. Sanibonani babukeli lo silwane samanzi ngiyakathola majikije qeza sila emsisankungu sila endlini yamakhohlwa khondlo yaphila ngiyaphila mnguni ngihamba kahle akancane mfowethu kancane hayi angikuboni ukubi mfowethu ngikubona ukubi usuku nje lelanga liyashisa malishisa ilanga siyakhala lina futhi sifuna ukwenza into zethu siyakhala kuthiwa umhlaba uyahlaba usho njalo umhlaba uyahlaba uyashuba hayi vele ayikho into emnandi la emhlabeni umhlaba ngokuhlabelelo hayi ngokuhlaba kodwa unemvume phela umhlaba ngithi uyawazi ukuthi umhlaba unemvume uhlala njengakho umhlaba ialo imaki ialo iyaduma yini ialo ngoni ngisazoyibona ukuthi izinto mphela angikayiboni mina hayi ialo yasemanzini ngithi yamanzi alo ngiyayibona vele ngoba nayo iphimpa namanzi yamanzi nje ialo nje yamanzi vele i-cancer alo i-cancer yelapha into eziningi uyabona ukubaba kwayo kuxosha amagciwane emzimbeni ubaba nje kukhona thina ke sesazi ukuthi kuyababa ngoba sesanikwa ukudla okufileyo ukudla kunoshukela ya manje sesikwazi ukuhlukanisa okubabayo kana lesa sikhathi bebeyidla nje inhlaba ngenaso lutho phecelezi artificial sweetening ya lokudla lokho ayi mina nami angikuzwa siyakudla nje phela ngoba sekukhona kodwa nje mngoni umhlaba yiyo leyo nto leyo ngitshena nami umhlaba uyasihlanza umhlaba uyahlabelela unemvumo ngaso sonke isikhathi unenkulumo ezikhulumayo kwabalalelayo nokho abaphilayo abantu abaphilayo nje umhlaba bayawazi ukuthi uyahlabelela ya umhlaba uyahlabelela mngoni kubo bonke abantu abakwaziyo ukulalela nokuzwa ngoba into ebalekile ukulalela nokuzwa bese uyaqonda ungafuni ukufundiswa ezinye izinto mawumuntu especially umuntu wesilisa kakhulu akufanele ukuthi ube umuntu othanda ukufundiswa izinto yaye kufanele ukuthi njengoba namhlanje abantu besilisa sebedubile sekufanele ukuthi bakhunjuzwe ukuthi kwenzakalani yini abayizele la yini kahle ephilayo ngabo yini futhi ephilayo kubo abantu besilisa ukuze bengeke bahlala befundiswe ngoba umuntu wesilisa uma umbuka indlela ayiyona yena ukhandwe ngesimo sokuthi azi konke yonke into uyayazi umuntu wesilisa yonke into uyayazi ngoba uma usukhuluma naye usumxoxela noma usumkhumbuza ukhuluma naye uvele bengayiboni ngani kanje ngiyabona okutshena ngomsobala ukuthi kwenzakalani umuntu wesilisa ayikho into angayazi akadingi ukufundiswa uyena umfundisi ofundisayo yabo isikhathi esiningi manje namhlanje abantu besilisa bavala umqondo kwakuvala umuntu wesilisa kahlahla umqondo makuletha uJesu kwakuvala umuntu wesilisa umqondo kuphakanyiswa ingilozi yomuntu wesifazane ngoba kuthi uJesu uzalwa uMaria ngithi uyalizwa leli gama uJesu uzalwa uMaria wazalwa intombi engazilali kusho ukuthi that's the special thing ya ngaye nje umuntu wesifazane ukuthi uyakwazi ukuphila ngaphandle kwendoda uyakwazi ukuthi azala abantwana ngaphandle kwendoda imali khona before uqhubeke kanjani wena uthi iBhayibheli liqiniso kodwa lifihliwe ngoba lokho okushoyo angathi ayikho into efihliwe icacile nje ba ukuthi yebo ngempela iBhayibheli lalithi umuntu wesifazane wazana umuntu owambeletha umuntu wesifazane iyona mfihlo leyo yiqiniso eBhayibhelini owesifazane wambeletha emkhombeni wezinkomo
angithi uyalizwa igama lithini lisho ukuthi esibayeni yini isibaya isibaya umsamo ikhaya lamakhosi esibayeni ikhaya lamakhehla esibayeni ikhaya lamakhehla okusho ukuthi uMaria wazaliswa ubani esibayeni wazalisa amakhehla uqedile okusho ukuthi umuntu ozala uMaria ozala uJesu bani yilo amakhehla esibaya kodwa phela mazibuko bazothi abanye abantu akhulunywa ngamakhehla eBhayibhelini akhulunywa ngamakhehla eBhayibhelini kodwa bakhona ofaro amakhehla uMoses amakhehla yeah wonke legenge lena oyibonile intshebe enkulu oNoah amakhehla kanti khulunywa imaphi amakhehla ngekho lapha uza phela wena mazothi amakhehla mhlawumbe bazothi abantu ukhuluma ngabantu abangasekho yeah bakhona nanti labo Adam esikhuluma ngabo thina njengamanje abekho manje ibapha abantu esikhuluma ngaba bakhona okay impela ngithi manje angithi sikhuluma ngale nto le manje ukuthi okusho ukuthi uMaria okungenzeka ukuthi iqiniso elifihliwe ngaye wayelala nabo bonke laba bantu ababesesibayeni ngiyakuzwa ke manje wayelala nabo bonke laba bantu ababesesibayeni ngoba ayezaze inyumba engazali yena ngoba basebezamile benoJoseph ukwenzani ukuzala umntwana kodwa kwangenzeka ilona iqiniso elifihliwe lapha ulibona ngani ukuthi umongo walo lapha ubona ngani ukuthi that's the reason ukuthi umuntu wembewu indoda awenzeki manje uyithathe phi yena imbewu yena yedwa ubone kanjani futhi ukuthi akamthola umntwana kuze kwehle isibonakaliso wabona ngani ngoba phela imbewu akayikhiphi yena phela utho wabona ngokuthi yena vele bengakaza umthinto into lesilisa hayi into njalo ungabona ungathi into ungazuzuyenze bese uthi ayenzeki kanjani ayenzeki into ungazuyenza kanjani phela kufanele ukuthi into uqala wenze njani uyenze kuzubona ukuthi ayinjani ayenzeki manje wayenza phi yena ezayibona ukuthi ayenzeki uthi masibuko manje uHerod njengoba weyazi ukuthi kuzoba khona uMaria kuzoba khona inkosi uHerod naye mhlawumbe wayelana noMaria uHerod uzalwe uJesu wena baba kaJesu uHerod ufuna ukuthini mngoni manje uHerod ulenozo ubaba kaJesu kanjani kahle ubaba kaJesu kahle ngoba uMaria wayephuma ngesamagundwane noma wayephuma busithe ukuyodibana noHerod okuyinkosi uyazi ukuthi mnguni kunento engifisa ukuthi ngiyiveze namhlanje kubantu bomoya ukuthi akekho umuntu womoya okuthiwa umuntu womoya engenankinga kuthiwa nje lo unesipho lo esisuka kuNkulunkulu ukuthi uphiwe ngaphandle kwenkinga uthi wonke umuntu onesipho unenkinga singicabanga ungayicabanga isobala le isobala mnguni wonke umuntu onesipho unenkinga awesibuyele ke lapha kuJesu uJesu asiyo enigma uJesu okay enigma omunye umuntu sobeka ngelinye ilanga sokukhuluma okwakhe ngelinye ilanga ibuku uJesu wayenesipho ngokweBhayibheli wayenesipho kodwa enenkinga yokungabi nobani nobaba wayenesipho sokuphilisana abantu kodwa enenkinga yokungamazi uyise uyamazi uyise ubani uyise uNkulunkulu uyise uNkulunkulu usho njalo phela bese nithi nina amakhehla wekho eBhayibhelini kodwa futhi kukhona omkhulu bomkhulu khona uNkulunkulu kanjani
Okay, qhubeka ake ngishishe ngaphawula. Ukuthini? Uthi Ngoni ngithi kuwe mina. Wonke umuntu onesipho unenkinga ejulileyo futhi ayoyithola ngelinye ilanga ngaye qala manje ukuthi uthi uzalwe wena kanjani. inkinga esobala ukuqala kaJesu ukuthi uzalwa nje akanababa. Yebo kanayo baba. Inkinga leyo. Iyoqala leyo. Inkinga nje leyo, inkinga leyo ukuthi uzalwe umntwana ungenayo baba. Inkinga yakho yokuqala leyo. Kuthiwe futhi wena uzelwe ngaphandle kuka baba kanti imbewu iphuma kubaba. Ikhona imbewu ekhandwa isibeletho. So nomuntu osekhaya mayinesipho definitely uninkinga. Unenkinga. Yiyo lento phela yenza ukuthi nguna abantu bese bethi mina nginesipho esikhulu. Athi umuntu nginesipho esikhulu nginamandla amakhulu. Uwaze ngani lamandla? Uwaze ngoba uwasebenzisile ebunzimeni. Ibhekeke mnguni. Uma ethi yena unamandla amakhulu alinganiswa nani? Alinganiswa nani lawo mandla masemakhulu? Owabonile phela ukuthi makhulu. Ukunakobani noma kunawani? Noma makhulu kunani? Kunabanye abantu. Unabanye abantu? Nabanye abantu banenkinga zabo. Uwabone emakhulu kuneyinkinga zakhe. Ukuneyinkinga zakhe. Uyazazi nini inkinga zakhe? Uyayiphila. Yini pho angasho ukuthi yena uneyinkinga ezinkulu. Esidinga lamandla akhe. Eyidinga lamandla akhe ukuthi akwazi ukwenza ukuyisolva noma ukuyilungisa. Uneyinkinga ezinkulu ingakho ngithi mina wonke umuntu onesipho noma wonke umuntu othini unesipho kunenkinga ejulile ngale kwakhe. Ejulile enkulu futhi ayothi mayezwa ngayo avela bona ukuthi bengesona isipho lesi noma bekungakabiso imali Kondlo wathi mawuphupha i-celebrity inkinga leyo iyafana yini lento oyishoyo nalokho? Angeke sithi iyafana. Ngeke sithi iyafana ngoba uphupha i-celebrity. Uma uphupha i-celebrity umuntu wakini ongakahlambuluki, umuntu wakini ongakazivezi yena. Ofuna ukwembulela imfihlo ngawe. Ufuna ukwembulela imfihlo ngobani? Ngawe. Ukuthi okungenzeka ukuthi lesi sipho naso wena akusise sangaphakathi kwekhaya. Okay. Akusise sangaphakathi kwekhaya. Isipho onjani? Lesi onaso wena akusise sangaphakathi kwekhaya noma isipho esiqhelile kuphi? Emsamo. Kuwe ubaba umkhulu khokho. Yebo. Kusho ukuthi singale kwaleyo nto leyo noma kwalezo igaba isipho se-celebrate leso bese sibuya siza la. Kungani bonke abantu abanezipho baphupha izinto ezizilwa? Siyavuma. Kungani? Abantu baphupha amabhubesi, abanye baphupha inhlwathi, abanye baphupha ama-crocodile. Ukhona umuntu ongashone umuntu ovuka abuye sesilwane? Akekho singamkhomba. Kodwa bayaphupha. Ukhona umuntu ongahamba ephila ewumuntu. Ahambe ewumuntu abuye sayinkomo. Pho manje thina kungani sithi masibona isilwane sisiphakamise kube isona ithonga lethu noma idlozi lethu? Ngokwenza njani? Ngokwenza njani? Ngokwenza njani kanjani mnguni? Siphamisa kanjani isilwane sithi idlozi lethu?
sibi noma ke kwenziwa yini thina sithi masithonga isilwane bese sisibiza ngedlozi lethu. Ngedlozi lethu. Yebo. Ezinye izilwane zakhuluma phela emaphusheni. Sikhona nesilwane esikhulumayo wena nje physically usazi ukuthi isilwane siyakhuluma. Sikhuluma kanjani isilwane uma ukuthi isilwane lesiya? Uyayina manzi newesamu ngoba inyoka iyakhuluma. Lithi ke lami inyoka ikhuluma. Wayibona wena inyoka ikhuluma? Physically. Hayi spiritual. Physically wayibona wena inyoka ikhuluma? Cha. Yini bona ungaboni ukuthi umuntu wakini osithele ngenyoka? Oh, imake. Mosho kanjalo na awusho manje lento ukuyisho ukuthi white nisobuka inyoka sibiza ngethongo. Nibuza kona lokho ukuthi kungani thina sithi sithwasa inyoka. Sithwasa inyoka. Siyolanda inyoka emanzini. Kungani thina sithwasa inyoka? Wayibona inyoka ikhuluma na? Phoma nje kungani thina sifuna ukuthi siphakamise isilwane phezulu kwabantu bakithi? Yini singafuna ukususa lobu bulwane sishiyeni umuntu wakithi? Uthi masibuko lesi silwane ilentoza i-reflection. Umuntu wakini ungale. Usuqedileke mboni. Uma ususa lesi silwane wena kuvela ubani? Umuntu. Uma ususa leli ibhuku esilendoda enomdlomo ongaka kuvela ubani? Umkhulu. Uma ususa lelo lomfazi kuvela ubani? Ususa umfazi ibhuku esile mfazi kuvela ugogo. Manje ke yini eyenza ukuthi thina ithi ngedlozi elikhulu mina ngiphupha iBig 5. Mina ngiyilo nto engiyibonile. Angamboni umkhulu. Pho kungani wena usuyiqalela wena ukwazi ukuthi uma uphupha iBig 5 yidlozi elikhulu le? Awengu nguvezele lokhu ke mnguni. Okufanele ukuthi abantu bakuqonde. Ababukeli beSolomon okufanele ukuthi bakuqonde. Uyazi ukuthi ithonga liqali ngezilwane ukuvela kumuntu. Okay. Aliqali ngezilwane. Yeah. Liqala ngezwi, liqale ngomfanekiso womuntu. Ithonga nje liqala ngezwi, liqale ngomfanekiso womuntu. Yini umfanekiso womuntu ngoba izwi obviously ivoice. Umoya izwi. Yeah. Umfanekiso womuntu inyama. Wena ufika kunini uzongichazela izinto. Ithonga liqedile. Lifika ngephupho, lifike ngomazibuko. Noma lifike ngomnguni. Ithonga kubili ithonga. Lifika ngephupho, lelo phupho lelo wena uzolihlaziyela obani? Umuntu. Usho ukuthi ithonga lifika ngomoya, liphinde lifike ngani? Ngenyama. Siyafuna. Lifika ngezwi, lizofika ngani? Ngenyama. Ithonga. Aliqali ke liqhamuke ngezilwane ithonga. Once ithonga laqala laqhamuka ngani? Ngezilwane. Kade ungalaleli. Kade ungalizwa wena awulazi. Kade ungalilaleli wena ithonga. Ngoba liki ithonga liqhamuka seliyini? Seliyinkomo, seliyinja, seliyibhubesi, seliyingwe, seliyinyoka, seliyini. Ngoba akekho oshona umuntu avuke seyisilwane. Liyazi ukuthi uma selivuka seliyinyoka uzokwesaba. Ingakho ke ngithi mina umuntu onesipho uyinkinga unenkinga. Kondlo. Ngicela sibuyele la kondlo ekutheni ukuthi ithongo liqale lifike liyizwi. Libese lilandele ngomuntu. Yilento umuntu afika akhala inyembezi phela mayedlula enkingeni ngoba uyayazi lento emshayayo. Ufana ngisho umuntu osenkingeni ethi mayifane neyakho umzwela ubuhlungu kakhulu. Umzwela ubuhlungu kakhulu ngoba usuke esenkingeni. Usuke esebuhlungwini
odlulile kubo obaziyo wena. Ingakho ngiyaye ngithi mina kwamanye amavideo awukwazi ukwelapha into engekho kuwe. Ngoba vele aze ezela ulethwe ithongo lelisi eselifika njengomazibuko. Yebo, elifika njengomazibuko elingafika futhi njengesilwane. No sengisho ukuthi ukhondlo uthe qala ithongo liqala lifike njengesu. Siyezwini, izwi nenyama. Izwi nomuntu. Bangabi laba bantu? Babili. Umuntu ukhandwe yini? Umuntu. Yebo umuntu ukhandwe umoya nenyama. Uqedileke. Yini ibona edala ukuthi thina singafuni ukulalela umoya nenyama? Mana kholokali deja vu. Deja vu. Mngoni. Hey, mngoni sazoba senkingeni thina singabantu ngoba sinenkinga yokuthi sifuna imlimo. Siyavuma. Sifuna izinto ezisheshayo. Sifuna izinto eziphathekayo. Uma into izothi mayiphatheka kodwa ivele ngomuntu asiyifundi. Kodwa ivela ngawe. Uyazi ukuthi lento ivela ngobani? Ngawe. Kuwe futhi. Ivela ngawe kubani? Mina. Kuwe. Kanjani na? Uma uphuphile uya kumazibuko awuyi komunye umuntu ofana nawe. Uye komunye umuntu oyinyama njengawe. Oyinyama njengawe. Uma inyama njengawe yini pho wena ungamkholwa yena? Into edala ukuthi ungamkholwa Mnguni ukuthi usuwazi okungekho. Lezi ilwane kuyibuka. Usuwazi okunjani? Okungekho. Wazi ukuthi wena uma uzovela ithonga elizoba yithonga lesipho kumele kuvele isilwane. Manje umuntu meze ukhuluma ubuntu buwe angeke uzumlalele ngoba ufunani ithonga kanjani? Khondlo. Ngizoyisho lento ngoba baningi abantu abafika bahlushwe indlela abakhuliswe ngayo. Yeah. Egcina ibenza bangezwa futhi bengaboni. Yeah. Bengezwizwi bangabona umuntu oza nethongo. Yeah. Aze athi umuntu kungcono ngithathe lento. Ngoba ubungozi bokuthi ngiqhubeke ngihlale la kunyameni angikwazi kodwa ngiyawasaba. Akwesibuyele lapha kuMaria. Akwesibuyele Maria Mnguni ukuze ngizokuphendula kulento yakho ngiphinde futhi ngiyengeze. uMaria Magdalene. Yeah, akwesibuyele kuMaria. Umroma ngempela. Owakabani uMaria? Kuphi kubo? Angazi. Indawo yakubo. Nayi angikhulumi ngendawo, ngikhuluma ngekubo. Uzalwa ubani Maria ubani baba? Ngoba kubo phela baba wakhe. Siyavuma. Hayi kaSmart. Uyabona ukuthi sineqiniso elifihliwe kuphi? kuMaria. eBhayibhelini. Yazi ngempela ngazi ngicabanga ubaba Maria. Ubaba Maria yini eyayenza uJesu Kristo ayolaphela abantu entabeni kodwa ebe enalo ikhaya kunini? Waza umphusho wathi ngithi mina yini edala ukuthi uJesu Kristo ayolaphela abantu entabeni kodwa ebe enalo ikhaya kunina? walishiya phela ikhaya lonini. Akusibuye lapha. Uma elishika kunini? Akusibambe lokho sikene. Ukuthi ulishile ini? Ikhaya lonini. Ikhaya konina. Konina, yes. Ikhaya konina. Okusho ukuthi uma elishiya ikhaya konina. Alikho ikhaya konina. Ngoba yena uzalelwe phi? Ehlathini. Uba uJesu. Yeah. Uzalelwe elendozeni ehlathini. Okusho ukuthi uma wakhe akamtshela iqiniso ngaye.
Ukuqala lokho ukuthi yena mawakhe ungwaphi. Okusho ukuthi uma uJesu Kristu eshona entabeni uyingane yani yena eyaqhamuka esikhotheni. Uyingane eyaqhamuka esikhotheni ngoba uma wakhe uxoshiwe kubo ngenxa yobufebe. Noma ngenxa yokungaziphathi kahle kukanina. Waxoshwa kubo langaziwe kubo wathi enganeni yakhe mina ngazalwa abazali bangilahla. Ngikhuluma ngengane namhlanje engamazi uyise kodwa enesipho namhlanje. Ingane engamazi uyise enesipho namhlanje ukuthi abazali bathini kithi uma bengafuni ukusitshela ubaba bethu bathini. Uyihlo wayeyisoka lamanyala 1 waye busy namantombazane 2 uyihlo wangizalisa wangimithisa wangishiya. Usho bani? Usho mama. Bese ngibuya ngiyumntwana ngithi kukuphi kimi? Lo muntu akafunwa ubaba wengane akafunwa kubo. Uhlela eThekwini. Akafunwa ubaba wani Wengane. akafunwa ubani? Ubaba wakhe omzalayo. Kubo yini edala lokho? Uyinkinga. Nakho okusho ukuthi angekho umuntu wesipho okuthi unesipho nje sipho esihle nje singenankinga Esidale ukuthi isipho sivele. uJesu Mazulu. uJesu babu Enigma. uJesu wabhajatiswa ubani? uJohana. Wabhajatiswa ubani? uJohana. Wayegezani uma ukuthi ubengenayo inkinga uJesu? Ukuze aqala selenze. Wayegeza yini lena yayigeza uma kuyikuthi uJesu wayengenayo inkinga? Sonke isipho sifuna ukugezwa kuqala ukuze senzeni? Ukuze sisebenze. Sonke isipho sifuna ukugezwa kuqala ukuze senzeni? Ukuze sisebenze. Manje yesinjani esiqhamuka sesiphyose? Mina ngifuna ukuphisa Mazulu. Ngeke uzumphikise mnguni ngoba uyayazi lento ikhona. Angithi sho yini eBhayibhelini? Usho yini akusho bani? Akusinena? Ngoni uthuni iBhayibheli linamanga. Thuni nama iBhayibheli lithuda ngikho. Uthi Mazulu ngesikhathi uJohane ebhabhadisa uJesu. Wayemsuka amacala Azalwe nawo. Noma azalelwe phezukwawo. Yo. Mbukelwe Solomon TV lapho khona. Wena onesipho sangempela. Hamba uyobuza uma wakho ukuthi uzaleke kanjani. Kunokwenzeka ukuthi wakuzala nobhuti wakhe. Wakuzala nobaba lona athi wakuzala nobaba okunesiyo wakho. Uyabona mnguni? Yeah. uMary uyafana nabazali bethu abazizalayo thina abangabesifazana. Hayi manje ngikhuluma nje ngabazali bethu. Okay. Udala manje. All right. Uyafana umntwana onesipho usuke efuna le yankinga yokuzaleka kwakhe empilweni yakhe. Once isipho sakhe saqala saphakama. Uyazi ukuthi umntwana ku9 years uyaqala benenkinga. Umntwana ngisho ngazalwa ubaba wakhe ngamazi. Ayimafethi leyo nto leyo until 9 years 12 years. Yeah. Until 9 years 12 years useyaqala manje sekukhona izinto ayifunayo, sekukhona izinto okumele ukuthi abe nazo, sekukhona izinto okumele ukuthi ayiphile azenze. Akasakwazi ukuzenza. Isiyamvimba le yanto ukuthi wena awusiyi umuntu ophelele. Kukhona iphathi yempilo yakho engekho bani engekho kuwe. Bazi ngoba
ike bakhona lento ukuthi i-identity yakho ukuthi thina sifuna ukukhuluma izinto siphinde siyiphikise thina. Sifuna ukukhuluma izinto siphinde siyiphikise. iBhayibheli libeka ngokusobala ukuthi uJesu wayeyingane eyazaleka kabi. Uyingane eyazaleka kabi uJesu. ucacile lokho Uyingane eyazaleka kabi. ingakho wayenesipho, wayengenaso isipho kodwa wayenezinkinga leza ayeyisolva kubantu, esolva izinkinga abhekene nazo bani? uJesu Yena. Angithi uyabona? siyafuna imake khona bese uthini ngengelosi eyaza uJoseph. Ingelosi ezabani? uJoseph izomtshela phela le isho iBhayibheli. uJoseph wayetshelwa amakhehla kubo ngemikhuba kaMaria. Hayi ukuthi uJoseph wayekunzingelosi. uJoseph wayetshelwa amakhehla akubo ngemikhuba yalo wesifazane ahlangana naye. Ubobheka umuntu wesipho nomuntu onenkinga, uvela athandana nowesifazane onenkinga efana neyakhe bese yamhlupha lo wesifazane ukuze akwazi ukuyithola. Khona masibuko why uJesu wasiza omunye uMaria ezalwa uMaria ifuthi umuntu ofike umthando wesifazane usuke nenkinga efana neyakho. Suke nenkinga. Ngoba phela uMaria lo ulentozo ubani konje angisikhohliwe ukuthi bambiza ngani lo Maria lo owasindiswa uJesu wayenza mahosha enzani wayenza uMaria lo angithi khona uMaria uma Jesu bokwazi ukuthi bokwazi khona uMaria mana akusibuyela mngulu bese uyayichaza lento yakho. Sure. Yazi ukuthi ngeke welapha isifo ongenaso. Ngeke welapha inkinga ongenayo. Okay, qhubeka ke mngulu. uNomeri owunina uNomeri oyisifebe noma umahosha owasindiswa uJesu ezobulawa amadoda endawo wathi ongena sono wathi wabhala phansi makathatha itshe lokuqala ashaye ongenani ongena sono. Okay, lamadoda ayemshayelana lo manje bayemshayela ukuthi uyisifebe wayefeba nobani kusho ukuthi namanye amadoda phela nabo wafeba nabo lamadoda azombulala. ukuthathaphi uJesu ukuthi ongenasi isono akemenzeni akamshaye uma kuyikuthi wayengafebi nawo. Okay, akwesibuya ke size lapha ekwelapheni ukuthi nangena uJesu eselapha ubani uMaria lo oyini lo omahosha. Uyazi ukuthi lo yaMaria kusiye lo Maria omshoyo wena uma wakhe uJesu loya kanjani manje? Mazibo bangabo Maria eBhayibhelini na babili no Joseph bangabo babili. Leli iBhayibhelini nabo Joseph abaningi kanti Joseph Josaka madoda kodwa akusibuyele lapha kuMary naba yaNomeri. Ngithini mina mangithi akekho umuntu onesipho ongelapha inkinga anayo yena unenkinga yokuthi kufanele ukuthi kuvele iqiniso ngokuzaleka kwakhe ngoba unina wayelala namadoda amaningi kuzaleka yena. Unensila zamadoda kanjani amaningi sekuzo wesifazane ozomtshengisa ukuthi unina unjani. Unina ubani manje umphikiselayo mina mnguni mangithi lo yaMary umama kaJesu ba umoya ofanayo ngoba into eyodwa lo yaMary uzomela amacala kaMary lo ozala uJesu uzotshengisa uJesu ukuthi mina ngilethwe ingilozi kama wakho ukuzokutshengisa ukuzokuhlambulukela ukuthi umadoda phezulu kwakho wena
Yilena madoda ayi-12 behamba namadoda ayi-12. Hey, omama bakhe bonke la. Ababelana nonina. Isonto. iBhayibheli lithi thina asiphila impilo yobufebe. Lithi thina siphila impilo yomuntu wesifazane. Lithi thina siphile impilo engcolile. Ukuthatha lokho ukuthi ngikunike ithuba. Ukuthi isonto neBhayibheli lisiphilisa impilo engcolileyo. Ukuthi iBhayibheli nesonto lisiphilisa impilo engcolileyo. Owesifazane naturally ungcolile. Siyavuma. Uyazihlanza. That's why owesifazane esikhathini. Yebo. Kodwa manje owesifazane uyisakhiwo somuntu wani wesilisa. Sike sathi sisolwandle izolo noma kuthanga noma ngaleli langa ungalazi nini. Ngakhuluma ngenkalankala. Crab. Ngakhuluma ngenkalankala crab, yeah. Crab. Uma ngikhuluma ngenkalankala crab, iCrab amakhehla. iCrab yini? Amakhehla. Unalesi siphambano sekhanda basithanda abantu esino round lapha bese city. Bayaye bethi isibeletho mabesho bo. Yebo, iank. Bathi yini? Isibeletho. Bathi isibeletho. Mina ngisho ukuthi isibeletho le. Uthi uyini wena? Ngithi amasende straight. Amasende manje. Endoda. La madlebe akhande icross la. Amabhola la endoda. So la shape yasi sibeletho kwayona ngamasende lama ovaries lapha. Yebo. Bese kuba umzimba wendoda lo ongathi uround lapha phezulu. Yileli phambili le ndoda elithe. Ileli phambili le ndoda elithe. Leli likhulu. Yebo, okubiza ngesibungu lento le kuthi isibungu. Yebo. Bese kuthi ipipe leli lo muzi wendoda yilo leli elehlayo lithi. Bese kuthi le yanto yini umuzi wendoda umuzi womuntu wesifazane wesilisa amasende la aphelele. Sibuye ke size la. Isibeletho simi njengenkalankala kanje. Isibeletho simi njengenkalankala. Simi njengenkalankala. Inkalankala yini thina sibiza ngani? Amakhehla. Umuntu wesifazane unamakhehla esibelethweni okusho ukuthi indoda isuka ifuna amakhehla abekwe kumuntu wesifazane ukuthi kwenziwe inhlanganiso yani yamakhehla. Ngoba amakhehla ufana ukuthi ahlangane, abambisane, alulekane ukuze akwazi ukwakha okuphilayo. Okay. Siyabuya ke siza la. Uma owesifazane enesipho usuke ehlushwa amakhehla kuphi? Esibelethweni. Okusho ukuthi leyo nto leyo imenza azale ingane eziningi ezingenabo baba bazo. Abalinge abafanayo. Engenayo ubaba oyedwa lezo ngane lezo. Yini edala lokho? Amakhehla kuphi? Asesibelethweni. Iwona lana avukayo alale naye ezelangazelele ukuyolala nomuntu wesilisa. Ngoba vele amakhehla asesibelethweni ahlukene akaqhamuki. Sewuqedileke mnguni. Siyabuya ke siya lapha eBhayibhelini nani? Nesonto. Yonke ingane enesipho. Isuke nenkinga. Engayitshenwa unina eyikhipha ngaphansi. Engayitshenwa ubani? Unina eyikhipha ngaphansi. Angayitsheni. Yebo, angayitsheni ini? Iqiniso. Into azoyisho kuyo iyodwa ukuthi thandaza. Yebo. Hamba enkonzweni. Yebo. iBhayibheli lithi. Yebo. Zingaki lezi zinto? Zintathu. Uthini? Thandaza. Hamba esontweni. iBhayibheli lithi. Usuqedileke mnguni.
okusho ukuthi abasifazane abazala abezipho Maho Maria. Ish. ukuthi mina ngifuna ukuthi siyiqonde lento ukuthi sineyinkinga kanje thina asinazi izipho sineyinkinga impilo yakho yonke usiza abantu balekelela uma zibuko ufunda impilo yakho ngabantu obanjani obelaphayo ufunda impilo yakho ngani ngabantu abalaphayo ngabantu ngoba ayikho akekho umuntu onesipho ongaxoxelwa impilo yakhe ngezwi yonke qale andubayiphile wonke umuntu onesipho impilo yakhe uyazi ehlala esibelethweni ekhula esibelethweni unine ekhulelwa ekhula esibelethweni ezalwa noma ebelethwa konke mthetha uthi Kondlo umuntu onesiphiwo waze i-past yakhe i-present yakhe ne-future yakhe ayikho into angayazi umuntu aze athi uma uqamba amanga umuntu onesipho wazihlala esibelethweni izinto ayificayo ekhula esibelethweni bemdeliver bembeleka lo muntu mbeke umuntu onesipho ukuthi akasiyeni umxazululo weinkinga zixazululeke phela isona sibona kanjani isipho ukuthi unaso ukuthi uxazulule inkinga zenzeni zixazululeke okusho ukuthi leyo nto imtshela ukuthi wazi uhlala esibelethweni wena ukwazi wena ngaye wazi wena ngaye ngoba yonke lento ekhuluma ngomoya ikhuluma kubani khuluma kuye uye ukutshela kanjani izinto ezenzeka engazazi yena uyithatha ngone wemnguni Masibuko yilento enza umuntu ngisho engakalungisi zonke izinto zakhe akwazi ukusiza abantu ngoba inkinga vele ukuthi ubalekelela kanjani ulethelwe ukuzolekelela ini abantu ubobona abantu abangenasipho abanayo inkinga umuntu ongenasipho nje akanayo inkinga inkinga nazo ayificela emhlabeni zakhiwa esekhona kuphi emhlabeni akanayo inkinga umuntu onesipho mnguni uzalwa eyinkinga azalwe ngeyinkinga azalelwe phezukwezinkinga zintathu lezi zinto uzalwa eyini eyinkinga wayena azalwe ngezinkinga azalwe phezukwezinkinga zingaki lezi zimbili zintathu zintathu lokho kukutshelani wena mnguni kukutshela ukuthi lo muntu wazi impilo emumva impilo manje impilo ezayo lo muntu ngoba uma owesifazane sezothetha umntwana kuthiwa umntwana wenzani uyeza okusho ukuthi sebeyazi into enjani ezayo ukuzalwa komuntu kusuke sekuyifuture yakhe ukuzalwa komuntu kusuke sekuyini ifuture yakhe uma engazalwanga kuba yini ipast nepresent yebo yinto uhlalile esibelethweni wadlula esibelethweni phelile la akazalwanga uhlalile esibelethweni wenza njani wadlula esibelethweni sekuphelele la akusekho kunye
mayedlula esibelethweni ingane ezomlandela izokwenza njani ingane ezomlandela? Izobona le ndlela phela ibike yahamba. Yebo ke izohlala phezulu kweinkinga eziwuye besiqeda ibe neyinkinga idinga ukuthi yenziweni yelashwe inkinga yethulwe inkinga. Yazi-ke umuntu onesipho usuke ezalwe ngenkinga. Awukwazi ukuhlola abantu, awukwazi ukubonela abantu ngomoya ungazalwanga ngenkinga, ungesiyinkinga, ungenayo inkinga. Phoma uyiyeka ke inkinga Mazibuko. Uyiyeke. Khona abayikayo. Kukhona abayishintshayo inkinga afika ahamba uthwala. Moyiyeke inkinga. Why is it bulala? Why uba sesihogweni? Ngoba akulona iphutha lakho ukuthi uyificile inkinga. Wazazi wayiyeka iphutha le. Iphutha lakho ukuthi uyiyekile. Yini ungayilungisa? Uyiyekile. Uyazi ukuthi iphutha ayikho into okuthi uyiphutha mnguni. Ngaphandle kokuthi uyeke into oyaziyo bese iba yiphutha. Ngibinde ngikoni ayikho into eliphutha ngaphandle ukuthi uyeke into oyaziyo bese iba yiphutha. Okay ke sibuye lapha. uJesu wabulawa kabuhlungu. Ngoba unina kunabantu ababulele kabuhlungu nababulalisile kabuhlungu. Unina kunabantu ababulele Maria kabuhlungu nababulalisile kabuhlungu. Nini Ngalesi sikhathi ewola onke lamadoda wafaka ngaphathi kuye. Kunabantu abahamba ngobuhle bukaMaria. Kunabantu abahamba ngomuzi wangasese kaMaria. qinisile ngoba naku futhi la kuthiwa uHerodi wahamba ebulala zonke izingane. Uqedileke uyazi ukuthi ukuze uMaria athole lesi sijeza asaziyo angasihlambulukile usithola ngani? Uyabona ke mnguni ukuthi mawuyiyeka inkinga ufuna ukuphila nazo emfihlakalweni kwenzakala ziqhuma kabuhlungu. Khona Mazibuko uMaria wayazi kanjani ukuthi ukubalekela eGibhithe uHerodi ngeze afike khona? Mnguni wazi kanjani ukuthi uyazi ukuthi mnguni akwenzele nje isibonelo esisobala. Maria Ngikwenzele isibonelo esisobala mnguni ukuthi mnguni uma ungazalisa intombazane manje ithatha ingane ithi yami ingane yakho uyizalise intombazane bese ithatha ingane ithi eyami. Uyazi ukuthi ungasuka kini uzofika la uzoyifuna ngikhona. Kufika kushana abantu kufa abantu ngenxa yemfihlo. Kodwa mina leyo ntombazane ibingitshela ukuthi ilala nobani kuphela. Ilala nami kuphela. Kodwa manje sekuqhamuka umuntu othi lengane eyakhe. Ngisho ngathi wakusiye yakhe. Lo muntu lowo eyami ngempela leyo ngane. Anginika yona. Kodwa kunento evela kabuhlungu ngoba manje mawuzoqhamuka wena uthi lengane yakho isibindi usathatha ubuyenze nenza benenzani bekwenzakale uthenga ama fries okuzala ingane kuzuthi wena eyakho lengane ngani ingane izalwa kanjani iphuma phi ingane pho uHerod wayifuna yiphi ingane
futhi wayazi ukuthi ingane yomfana uHerod uHerod wayefuna ingane ngenxa yokuthi kwaba khona labadoda amathathu agcina semtshela ukuthi hayi sizobona inkosi. Wathi uHerod uzobona inkosi, wacasula lokho kuHerod kuthiwa uzobona inkosi ekhona yena. Iphi inkosi? Iyazalwa phela. Izalwa ubani? Abasho ke kuyena ulento amadoda la ayehlaniphile akasho no athe nje sabona inkanyezi silandele inkanyezi siyazi inkanyezi ukuthi izoletha inkosi lutho. Inkanyezi ukuzalwa komuntu, inkanyezi yini? Ukuzalwa komuntu. La madoda ayemangaka amadoda ebathathu ayemathathu amadoda ayelala noMariya ezibuko inkanyezi vele umntwana ongaphakathi kwami. Uzothi masibuko lamadoda amathathu amakhehla kaHerod ezobona ingane yabo izalo azokhipha isibonakaliso kuHerod ukuthi ingane yakho iyazalwa namhlanje. Leyo ayimithi sawubani uMariya ongayazi wena ukuthi khona akufishele yona uMariya. Angithi nakuJoseph okwafika amadoda kubo afika umtshela ukuthi lo mfazi ohleli naye wena ukhulelwe kanjani kade nizama ingane ngethuba. Mazibuko uyabona ke ingane yesipho uNkulunkulu izalwa ngenkinga. uMary ziningi ingane ayikhiphayo zamadoda akhe. Ziningi ingane njani ayikhiphayo ngoba naye uJesu wayezama ukumenza umkhipha ngoba ezemzalela esibayeni nje wabaleka kubo esemithi ngoba wayezalwa inkosi esabihlazo elizokwenzeka kubaba wakhe endaweni ngenxa yokuthi sekukhulelwe ingane yani entombazana yenkosi. Ingane sekukhulelwe ingane yani yenkosi ihlazo elizokwehla kuyise nomndeni angabulawa phela umndeni uthi hayibo angeke inkosi zamufihla ihlazo angeke zimbulala kodwa ibizobulalana ingane ukuze ungaveli emphakathini ukuthi ingane yenkosi sinani isinomntwana isinengane ehe. Abantu besifazane ke bayakwazi ukuthi bangamatshitshi phaqa bebebelazi athi mina umfice kanjani ngiphelele kodwa usedlule kubantu bangaka ngoba kuze ungaveli umndeni kaMariya ingoba uyise wayeyinkosi nobaba kaHerod eyinkosi ubaba kaHerod bahlanganisa lezi ingane ezimbili noma lezi ingane ezimbili zahlangana zenza njani ingane ezimbili zahlangana ingane ezimbili. Ziningi imfihlo ngisho ebukhosini Mnguni ngisho kuphi ngisho emabandleni lamakhulu wabonayo kunemfihlo eziningi uthola ukuthi abantu abahlele ehlanweni akusiba abangobokuzalwa bayimlanjwana bangabo abasiba bokuzalwa lapho izinto ezinjalo ziningi kakhulu Mnguni izinto esizibukayo thina emoyeni sizilalele sibone ukuthi lo asiyo lapha lo akusiyo lapha uhlaliswe lapha ngenxa ukuthi kufuneka iqiniso ngaye. Ubobona abantu abaningi abadumileyo abantu abaningi abanjani abadumile bane history yenhlupheko. Yebo Bonke abantu abanjani abadumile bane history
Yenhlupheko. Zibuzela ukuthi abahlele emabandleni amakhulu phezulu Benziweni. kwenzakalani ngabo? Yini efihlakele ngabo? Ngone bekuyilokho bengifisa ukwedlulisa nje Mnguni mina ngumfo wamazibuko. Sihlaziya impilo yomuntu wani onesipho Wenkosazana. umuntu onani Onesipho. onesipho. Umuntu onesipho akanaso isipho unenkinga. Ukuthi unamandla okulungisa lezi inkinga. Unamandla okulungisa izinkinga abhekene nazo nezobhekana nabantu noma nezibhekene nabantu. Kade lezi inkinga zimlindile. Kade lezi inkinga zinjani? Zimlindile. Zimlindile ukuthi uyozalwa ngenkinga ukuze akwazi ukulungisana Inkinga. pheleleke la. Icala ezala icala. Ayike imbewu yesihlahla ekhulu ibe umuntu. Imbewu yakhe Isihlahla. ekhulu ibe wena. Kube umuntu. Imbewu yesihlahla ekhulu ibe yini? Ibe isihlahla. Pheleleke. Yo, siyabonga kakhulu babukeli la semsusa Nkungu, suka inkungu la semthekwini Kwa best. kwa-best emini market. Kodwa ngicela ukuphinde futhi ulentoze uyichaze le ndaba bathi ulapha ngo-WhatsApp manje. Vele ngathi mangiqala mina Mnguni ukusebenza ngasebenza ngefoni. Ngasebenza ngefoni mina ngiqala ukusebenza. Bengifonelwa umuntu ngimkhulekele efonini. Ngimtshela thatha amanzi efonini awafake ejikini noma ebhakedeni. Yazi mina ngilaphe imindeni iya ku3 iya ku4 imindeni engayilapha ngefoni. Ngiyelapha ikhaya. Ngiyelapha ikhaya. Ngefoni. Efoni. Kusho ukuthi iyabuya le ngelosi. Le ngilozi yefoni iyabuya ngoba mina umuntu owangelaphayo wakhuluma nami efonini qala. Wangibonela izinto ngesefonini. Usemfihlakalweni. Ngaya kuye mina sengiyogezwa njengoJesu. Owaya kuJohane seyokwenza. Seyogeza. Ngoba eyibone na NSP. enenkinga. Oh, enenkinga. Wayibona nenkinga. Ayikho into ngone awukwazi ukugeza into epure. Uyayigeza into evele. Ngezwe kanjani ngempela into ephiwa? Hayi, ngivele ngilifunde iBhayibheli ngiyibone le. Ndaba zokugeza. Ngibagezana abantu izipho kanti mina ngisuke ngigezana. Sugeza inkinga. Ukuze isipho sihlale Obala. pheleleke Mnguni. Okusho ukuthi noJesu wayigezana. Inkinga. Yeah. Mina ngize ngahambe ngiyogezwa nje ngoba ngangigula. Elocation lo muntu ethi hamba uhlambulule isipho sakho sisebenze. Hamba uhlambulule isipho sakho sisebenze. Hamba uhlambulule isipho sakho sisebenze. Hey, ngole ndaba ngifikisela inyembezi mina. Ngifikisela inyembezi ngoba ngiyabuka abantu abaphila nezinkinga. Abazali babo behleli bebabuka begula ngeenkinga bengafuni ukubatshela ukuthi kwenzakalani. Ngobani? Babukeli beSolomon TV, nina abantu eninebimoya, nina abantu enigulayo, nina abantu enineyinkinga zasemakhaya zonke lezi zinto. Abazali bena banifuna. Abazali bena banithanda. Abazali benu abanjani? Abanifuna, abanithanda. Into edala ukuthi ngithi abazali bena banithande. Umzali uyakwazi ukukufihlela for 10 years. Ubaba wakho akufihlele for 10 years. Ubaba wakho. Behlale bobabili abazali, ubaba nomama. Wena sonke lesi sikhathi wazi ukuthi ubaba wakhe lo. Ohleli nobani? Noma wakho.
yazi le ndoda ukuthi akusinga niyayo azi lo mama ukuthi akusinga niyale ndoda bahlale nawe ukhulu bemdala bangakutsheni ngisho sekufana ukuthi bakutshene usukhulile baqhubeke bangakutsheni baqambela amanga ingane baqambela amanga ngisho usumdala kanti mawuzokhula wazi ukuthi vele ngikhuliswa ubaba ongesiyo okusho ukuthi kwakuvele kuzoba ubaba wami oyongiphilisa oyongikhulisa empilweni yami ubaba wami wesende nawe kungcono lokho ukuthi indoda ikhulisa uyazi amadoda if uzwabona amadoda ukuthi afile amadoda ukuthi afile if owesifazane ezofika amtshene ukuthi ingane akusiye yakhe efika nje azofika amtshene le ndoda ayikhulisi ngendlela lengane yebo iyayikhulisa yona kodwa ayibi nalo loluthando kodwa wesifazane mayezofika amqambela amanga amtshene ukuthi ingane yakhe kunesiyo uyakwazi uyayikhulisa futhi kahle uphuphu ngempela lo kusho lento ke vice versa kanje fuze ngabe uyikhulisa kahle eyazi ukuthi akusiya uyabona fuze ngabe futhi kunezinto ezimtshena ukuthi lengane akusiya siyavuma uyabona ingakho ke ngithi abazali benu nina bezipho aniguli nje kanjena ngoba kufanele ngigule akekho umuntu ofanele ukugula aninazi inkinga kanjena ngoba kufanele ukuthi nibe nezinkinga akekho umuntu okhona inkinga hayi ukuthi anelapheki kanjena nje ngoba kufanele ngelapheki akekho umuntu okuthiwa vele mina ngidalelwe ukufa noma mina ngidalelwe ukuhlupheka noma ngidalelwe inkinga akekho umuntu onjalo kodwa inkinga uyinikwa umzali umuntu uyinikwa umzali ngokungafuni ukumtshela iqiniso ngaye manje lento ivele ngivuthisele ngenyembezi mina ngoba ngiwumuntu wesipho ziningi izinto esengiyibukile ngami nesengizazi ngami engizazi ngami ngokwelapha nina engizaziyo ngami ngokwelapha nina manje ke babukeli beSaloma TV inkinga ziphezulu inkinga iphezulu njengoba naye lo mkhulu enilokhu nithi umkhulu Mazibuko onelaphayo inkinga azelaphayo kini ziphezulu kwakhe manje ke hey babukeli beSaloma TV akwenijule manje nizolandela izinto nijule kakhulu uMary wayengamthanda umntanakhe umntanakhe akafuna ukumtshela iqiniso ngoba uHerod wayengeke ambulala umntwana kuba nithiwa wayazi ukuthi umntwana wakhe kodwa wayecasula ukuthi uMary uhlale sonke lesisikhathi engamtsheni ukuthi ingane yakhe kube kungeyakhe alala naye uyabona amadoda amathathu ayeholwa ingane uJesu wayelapha esibhakabhakeni eyindodana eyinkanyezi wabahola ngoba la amadoda amathathu ayebizwa yini ayebizwa zinsila zawo ayezishiye esibelekweni sikaMaria wona amathathu ayengazani ukuthi alalile onke noMaria ayengazani le yayifihlelele ukuthi iya kuMaria nje iyobona ingane yayo ukuthi yayo ngempela nale ngokuthi kwakuzinsizwa ezayikade zizicathalalana noma zingeza kwandlwana
uMary engwasebukhosini kwakunzima ukuthi batshenane ngoba babezodayisana bebodwa kumagadi akwa Mary ukuthi wena ulale nengane yenkosi wayithelela ngegazi lakandlwana ibingi yasebukhosini yona wayithelela ngani ngensila yakwandlwana inge yasebukhosini ngcono udingiswe ubulawe lo ulalile noMary ufihlele lo ukuthi uyobona ingane ngoba beyiphathela izipho nje bobathathu vele ubaba wengane uma izelwe sikuyeke lokwakithi kwaZulu kokuthi indoda ayiboni ingane isencane manje ingakho ngithi iBhayibheli nesonto lisiphilisa amanyaka thina manje obaba bengane abafazi bazala bebabuka kanje umfazi avule nje azale embuka amadoda azalisa abafazi ezibhedlela amadoda azalisa abafazi ezibhedlela obaba bengane bayomukela ingane izalwa bayimukela ingane izalwa bayiphathele izipho bayiphathele yonke into inzalo izalwa ukuzubona ukuthi iBhayibheli nesonto lisiphilisa amanyala lisitshela ukuthi thina sivumelekile ukuthi sizalisele abafazi bethu manje lezi insizwe ezintathu zaziya kanjani kowesifazane ezela ingane encane ziyobona ingane zazoyibona ukuthi lengane ekabani phakathi kwazo kodwa zingazi zontathu nangu noHerod naye uhamba ebulala abantu yonke le ndawo ufuna ingane yakhe sho babukeli beSolomon TV kuningi esizokuveza ngomoya nesintu ngoba kuthiwa amabandla ahamba nomoya neBhayibheli ihamba nomoya ngoba baze basho bathi kwehla umoya ongcolileyo noma umoya ongcwele kuthiwa kwehla umoya ongcwele noma umoya ongcolileyo kuthiwa kwehla umoya ongcwele ngabe esintwini sidila ngeinsila kodwa sifuna ukuthi sidila ngeinsila sithi sidila ngesintu esintwini sidila ngesintu esiwukungcona nemikhuba yethu umkhokha thina sidila ngesintu semikhuba yokungcola kwethu ingakho uthi mawuzokhuluma nomuntu wakwaMnguni athi yena ngithi akwenziwa kanjani ngiyumazibuko nje ngikhulume noMnguni athi ngithi akwenziwa kanjani ngoba nabamasonto namabandla bakutshela ukuthi ayisho njalo incwadi engcwele akafuni ukuthi umtshele iqiniso yena uvela kuvale ngani ngencwadi engcwele ukuthi ngoba wena awukholwa incwadi engcwele akakwenzela ukuthi akuvale umlomo kulento eyishoyo ayaziyo ingakho nabazali bethu beba nenkinga yokuthi bavele bengafuni ukusitshela amaqiniso bethi asambe siye enkonzweni isithandaze siye ukuthandaza ayikho yonke lento iwumthandazo betha siye emasontweni sizothethelelwa sinasiphi isono siye emasontweni nje ngoba esontweni kwakuyothethelelwa ini izono kwakhona ebani umuntu onanani wonebani umuntu ozomthatha emncane umuse esontweni umthatha engazilutho umuse esontweni wonebani lo muntu lo kukhona abantu basemajele umfana no15 so wena ke seneka kanganani bafowethu
umuntu umdala kunesonto, umuntu umdala kuneBhayibheli. Kodwa umuntu mncane kunomoya. Siyavuma. Umuntu umdala kunebandla nesonto, umuntu umdala kuneBhayibheli. Labhalwa umuntu. Umuntu mdala umuntu 8. Ngoba lezi izinto ezibhalwe khona lapha eBhayibhelini izinto ezenzakalile ezizinkinga. Ingakho sifuna ukwelapha ngazo inkinga size lapha ngani? Ngenkinga. Abazali benu abanifuni. Abanifuni abazali benu. Abazali benu abanifuni. Abazali benu abanifuni. Ngiyanitshela ke mina namhlanje. Uthi nikwazi lokho ukuthi abazali benu abanifuni. Uncamela ukuthi ufe wena, ugule ufe, ehleli nenkinga yazi. Uhleli nayo inkinga uyayazi, kodwa uncamela ukuthi wenzeni wena? Shona, ngcono ushone kunokuthi wazi iqiniso. Unokuthi akutshela iqiniso uthi shona wena fana. Ngenxa ukuthi abazali banjani abanifuni. Ibani ngabazali abaqotho kwezeni ingane. Siyavuma. Niba abazali abanjani abaqotho engikwazi ukuthi nibatshele iqiniso. Ngoba kuningi okukhona ngathi. Awesibambe lapha mnguni. Siyabonga kakhulu babukeli. Amen.